siqonda ekhaya nithi nina masika thiyeki kalutho masikholwa lapha masikholwa lala sombona lona sohlala awusiphumile emgodini sangena ekunqobeni okumile kwaze kwabaphakathi awumshaya kakhulu izandla awumbonga uphakamisa iphimbo lakho uthi impela siyabonga siyanqoba ngayo wasithandayo awubani ongasenza ntoni umemile ngakithi. We are no longer slaves in him but we experience victory in the power of Jesus. Hallelujah. Shayela izandla kakhulu in the name of Jesus. Hallelujah. Siqondise ngoba singabakho silawule ngoba singabakho siqondise singabakho
singabakho siyahluleka ngokwethu thatha indawo yakho sithembe wena. Oh, can you say it and believe it? Sithembe wena uluncedo thatha indawo yakho thatha indawo yakho empilweni zethu uluncedo lwethu siyahluleka siyahluleka ngokwethu thatha indawo yakho sithembe wena sithembe wena uluncedo lwethu. Asimshayele one more time izandla egameni likaJesu waseNazaretha. Glory to the King. Hallelujah. We may sit egameni likaJesu waseNazaretha. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyacela ukunibingelela bazalwane in the wonderful name of our Lord and Savior Jesus Christ of Nazareth. Ayibonge Nkosi. We are here today. uNkulunkulu siyambonga ngalolu suku lwanamhlanje. It is a wonderful day ukube kuya ngami ngabe ngisho lento ama-Israelites ayisho uma ngabe bona impi kaFaro sebebhekene nolwandle elibomvu athi uNkulunkulu babhekeni besethi lamaGibhithe niwabona namhlanje athi ayani seyuphinde niwabona. Ayibonge Nkosi. Kube kuyangami ngabe ngithi mhlambe just take a second ubuke lento ebilokhu ihlupha impilo yakho ebese uyayitshena ukuthi namhlanje ngiyawela uzosala la. Alibonge igama lika Jesu. The word of God says when the Son of Man sets us free, indeed we shall be free. Alibonge igama lenkosi. The word of God is true. Uthobhalayo makube ukuthi wonke umuntu umqambi manga. Kodwa bese kuthi yena yedwa uqinisile. Ayibonge Nkosi. Maybe I see something that looks like a giant. Kodwa mangabe ngubani wena ntaba phambi kukaZerubhabheli uzokuba lithafa. I say the Lord is saying and therefore I believe. Alibonge igama lenkosi. I don't know ukuthi iminyaka isibe ngaki kodwa namhlanje sizothi inkosi idala kimi inhliziyo ehlanzekileyo ebese uyavusa nomoya oqinileyo phakathi kwami. Alibonge igama lika Jesu. Namhlanje sizothi we are the vessels of God. Magabonga uNkulunkulu. We are not a playground of the enemy. Magabonga uJesu. And whatever wounds abese khona amanye beswambambatha, today we are letting go and we shall surely be healed in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ubambe nje isandla salo seduzane kwakho umtshela ukuthi we are crossing over. South Africa, oh, lift up your voice and sing, singing Hosanna, Hosanna,
whilst we are standing kanje. Hushena mahasaya. Ngokomthetho wamazwe bazalwane, when the soldiers besempini, then it happens ukuthi while kuliwa lilimale lidubuleke. Kunomthetho othi when a soldier is wounded and helpless, awukwazi ukulibulala kunecala. But the enemy now, hallelujah, lawa amanye amasosha asuke khona kufanele bawathathe lawa se wounded bayowafaka into a prison. Hallelujah. And then lawa masosha are then called prisoners of war. Hallelujah. Kufanele kuhlangana ama states, not just anyone. Kuyo discusswa ukuthi bakhululwa kanjani ngoba kufana nokuthi basekuthunjweni. Yes, the enemy kufanele banika ukudla banakekele balaphe amanxeba. Kodwa at the end of the day kufanele lamazwe ahlangane ukubona ukuthi sibakhulula kanjani. And into ebuhlungu about a wounded soldier ukuthi in this prison lingena also with the civilians. Okugcina kwehlisa the value. Hallelujah. Ngizothi abaningi bethu bangenile empini abafile siyababona basangena emasontweni. Sakhonza nabo sadla nabo umthendeleko. Kodwa they are prisoners of war. Basesandleni sesitha. Bazalwane basesandleni sesitha. Usathane is taking care of them. Hallelujah. Namhlanje kodwa we are here to negotiate the exit plan. Kushana masiya. Kemasiyanta. When it's khuluma ngamasosha, I'm just here to lay the foundation, bazalwane. The women of God are going to continue. I'm just here to lay the foundation. Masikhuluma ngamasosha, sikhulumi ngabantu abangena ema-office, bangena ema-boardroom, bayobhala abafundi. But sikhuluma ngabantu be-wilderness. Sikhuluma ngabantu behlane. It is a requirement ma uyisosha. Hallelujah. NgokaNkulunkulu endlini kaNkulunkulu fanele ngabe sonke samasosha. Kodwa asiwona amasosha because of ubugwala. Hallelujah. But the season esikuyona ayiwadinga amagwala. Hallelujah. That is why uNkulunkulu ethi asiphume siye to the wounded soldiers. Because impi ezoqala ibadinga abantu abawounded. Usathane wenza kanjena ke. When you are serving God, kodwa unewound. Siyafika sonke. Wena ungena engcwele ugcina emagcekeni. Singene. Abuya hamba kukhumbuza usulimele wena. Limele wena. And ingakho uNkulunkulu ethi kufanele siphole. Hallelujah. Namhlanje asingabaqamba amanga. Siwaqambile ngoguda amanga sathi bathethelele. But look at your hearts. Injani inhliziyo yakho? Injani inhliziyo yakho? Siya prophet nalezo inhliziyo. Bazalwane. Siya prophetha nenhliziyo ezibleedayo. Hallelujah. So abantu abatrainwe ehlane. From time to time bazobuya baye emakhaya, yes. Noma ngathiwa yikho impi la bekhona. Kodwa from time to time bazokhishwa bahambe bayehlane. Ngoba iphunga lehlane liyadingeka kubona. Hallelujah. Ehlane bazalwana kusindawo emnandi mawuyisosha awufiki nombhede. Awufiki ne luxury nje le yakho labo umuzi wakho lohlala kuona. Kodwa ufike ulale nezinyoka. Zize wena imizimba yethu bazalwane iyindawo where principalities, hallelujah, efuna ukuhlala and occupy. Ama intercessors ajwayele ukuhlangana athi sizokhulekela iprincipality eoperate eThekwini. But bazalwane imizimba yethu also iyawahausa ama principalities. And the danger of walking
with wounds is that you are opening. There is a portal in the spirit. Hallelujah. There is a portal in the spirit. You are saying to the spirit, come and I will house you. Hallelujah. When we speak of anger, bazalwane, ayikho ingane ezalwe nolaka. Hallelujah. Kodwa izimo zenza umuntu abe nolaka. But ulaka is a spirit, is a principality that is looking for umzimba ozohausa. Kuze kuthiwa igama lo umoya ianger. The pain then iba iportal ivulelele moya, the spirit of hatred. Hallelujah. Athi omunye yazi kade ngamamkela uJesu futhi ngiphila impilo engcwele kodwa kunezinto zakamoya einga activatekile kumina. Zizo activateka kanjani while your body ihouse imoya. Hallelujah. The spirit of fear, the spirit of competition. Hallelujah. Bazalwane, stagnation empilweni yethu size semthuku uNkulunkulu. And it's because sinikele imizimba yethu na parts emzimba yethu ukuthi house wayisitha through pain. Bazalwane kufanele siphume la sanenzondo. Refuse uthi hayi no angikwazi namhlanje ngiyakumakhelwane ngiyoxolisa. Ungilimazile kubhlungu but ngenxa yokuthi lela umzimba ngifuna uhlala uNkulunkulu. Hallelujah. Moya ngcwele was preparing bekhuluma izinto eziningi zami ukuhlanganisa. Ukhuluma ngento ye revenge. Ukuthi noma ngathi wabanilimaze kanjani kodwa impiniselo akusiye yenu. Ingeka uNkulunkulu. Bazalwane kubhlungu, kubhlungu but you can't. Kwasinye isikhathi masiphindiselela nakho lokho irevenge iphinde ibe iportal ememe eminye imoya. Ngoba ukuyiphindiselela kwethu kubiza ukuthi sibulala abanye abantu. Yize singababulalanga ngezandla zethu. Kodwa sibabulele ngendlela esibabulele ngayo. Bazalwane kunomoya bazalwane also osizakalayo when a person is wounded, the spirit of Leviathan. uLeviathan ucarry pride. Mayifika nje siyakubona ukuthi ha wena wasuphakama kangaka. Konke lokhu kuneportal. Kunama gates esiwavulayo. Kanti sesiwavulela isitha singazi. Afika zokufaka ipride. There was a time ngimele ngikhala. uNkulunkulu wangithuma ukuthi ngiyokhuluma naye lo muntu. Ngathi nje wathi uyazibona ukuthi khona element epride. Lapho ngitshethi ngiright ngilinyaziwe. Futhi ngangiright ngilinyaziwe. Wathi ikhona yona into encane, inhlamana yepride. Bazalwane, ngoba inkinga enkulu isekutheni mawusulimele eliphizwi oluzwayo. Eliphizwi elikhuluma kakhulu elimemezayo eindlebeni zakho. Athi umoya ngcwele kumina ngolunye usuku uyambona ukuthi udlule inkingeni. Umthandazeli. Kafunda ukuthandazela isitha sami. Bazalwane. Kafunda ukimncane. 2008 I was doing my second year diploma ngisaqala ufunda euniversity. Athi umoya ngcwele ngikhuluma komuntu wayengizonda zangithofelela amazi ngikazi kenzeni ngenza ngalutho. Bazalwane. Ngiguqe ngithi ngingathandazi aphinda athi umoya ngcwele mthandazele. Ngafunda ukuma esikhaleni as an intercessor for isitha sami. Bazalwane. Kodwa thina siya kuNkulunkulu sithi back to the center. Bazalwane. Lithi izwi likaNkulunkulu mabe kushaya ngapha phinda uthi
Phinduthi. Bazalwane, impindiselo akusiye yethu. Isikhathi esiningi abantu uma bezokulimaza banama issues abasuke bedila nawo bengeke baze bakutshele. So umoya ongcwele will give you wisdom. Ubone ukuthi yazi lo ungilimaze because of background yakhe. Yazi lo akangifuni because ucikwa umshado wami nje omuhle. Yazi lo ubona mina ngimuhle mina ngiziboni. Mongcwele will reveal to you. There was a time la khona ngangifile ngathi abantu abangithandi bayahlehla kumina. Ngeza ubhlungu. Athi Mongcwele no bayakusaba. Bazalwane ekulimaleni kwethu izwi likaNkulunkulu, the voice of the Holy Spirit ayingacishi bazalwane. Ngifisa ukuthi siphume la bazalwane. Sidecidile. You decided to come. Ukulimala was not your choice. But ukuhila nokuxola kuphezulu kwakho. Kade wakhala Mbhemu. Khuluma nenhliziyo yakho sengayifuni mina ngiyakwazi ukukhuluma nenhliziyo yami. Ngithi yabo uyikhulume nayo wena ngaphakathi asihlule manje. Yakwazi ukuzidonsa uyomhaka umamshethi kodwa uze ukuthi inhliziyo ayifuni izithande. Ingafuni inhliziyo izifune. Hallelujah. Asikwazi bazalana ukuya esihogweni ngenxa yezilezona ezincane kangaka. So uNkulunkulu uthi awusulimele eliphi izwi olizwayo. Eliphi izwi elikhuluma kakhulu elimemezayo ezindlebeni zakho. Because usuku sasenhlanhleni mayisakukhuza umoya ongcwele etha une pride. Deal with it. Kodwa kwesinye isikhathi izwi likaNkulunkulu umoya ongcwele uyacisheka. Uze ukuthi kwaNkulunkulu angisamuzwa. Bese ayaqala usathana angena akuhlebele. And inkinga ngokulimala ukuthi abanye abantu baya inherita. Kwenzakalani ngekhanda lika John? Kuzalwa umama olemele. Bazalwane, let us deal with izinto ezisilimazile before siphumele naseyinganeni zethu. Azongicela ngipha amanzi. Before ziphumele nakubantu esibalida ngingakhuluma nabaholi. Bazalwane, asiyeke ukinherita inkinga zabaholi esingaphansi kwabo. Bazalwane, vele bazolimala lude uhambo lude. Kodwa izitha zamzala kuzona izitha zakho. Izimpi zama kuzona izimpi zakho. Bazalwane, uNkulunkulu uthe emsebenzini wokuhlanganisa ibandla lakhe. Isitha sike emsebenzini wokufaka uhlukana. Bazalwane, wena wazi ukuthi baxabaniswe yini nawe usuyayengena ngoba umakayi lapha namangi. Bazalwane. Hey bazalwane, angiyazi ngimncane but mase ngimi la I'm the voice of God. And with boldness ngizowa confront ama issues. Amen. uLeviathan mayifika the spirits asemanzini ama water spirits mayisefika ke la kwenye level because akwi hierarchy enkulu. Ufika with a twisting spirit. Kuyenzeka ulimale in such a way that umuntu mayesekhuluma awusezwa lokho uzokunye. Mase kuthiwa sihlale phansi nawe sewusober sewudelivered. Hawu Mbhemu angishongo ukuthi ngishilo ukuthi njengoba ngikhuluma kanje wena uzwe enye into. That twisting spirit. Hallelujah. Sekubalekile bazalwane ukuthi imizimba yethu sibalekise kule mimoya. Siwavala ama gates okulimala. Ama grudge. Singabala thina ukuthi ngo2008 wangenza ukuthi na last week ungenza ukuthi kuthina uNkulunkulu izono zethu uyifaka olandle lokhohlo. Kodwa abantu abasilimazile. Phela kwakuyokwenzeka ukuthi uJesu mayese evuka ekufeni athi wena uPeter wangiphendukela wangiphika
wena Judas wenza ukuthi kodwa konke wakulahla olwandle lokhohlo. Bazalwane, singobani ke thina ukuthwa bazalwane. Sinje cela ikhwama. Cela ikhwama enkulu, cela ikhwama. Sinje. Sinje. Wake walibona uhlanya kuthola amaplastiki? Alibona lisindelwa. Luhambe eThekwini lohlalo enyuka. Bazalwane singena endlini kaNkulunkulu sinje. Sicule sithi imthwalo iyathulwa. Siphinde siphume nayo. Bazalwane siphinde siyodla isidlo senkosi. Siphinde sigoduke nayo. Hawu bazalwane sinjezweni la kamoya. Saze sathwala uNkulunkulu ekhona. Bazalwane, omunye uzothi Mambatha, wawungekho ngidlengulwa abantu abawu5. Wawukephi? Mambatha, wawukephi ubaba wami noma umalume wami ebulala? Mambatha, wawukephi? Hallelujah. Iphutha liba sekutheni sifune ukuzithwalela. Sifuna ukuzihambela ngamandla ethu. Noma sesike inkingeni sizocela abafundisi. Sixoxe kubangane. Asibi nawo amandla okuthwala izimpi esidlula kuzona silethe kuye. Kwesinye isikhathi singamcela ukuthi ayiqede. Sicela ukuthi akasiphe nje amandla. Amandla to enjoy. Ngoba akukho kupermanent. Ngicela ukusho lokho bazalwane. Akukho okuza kithi okupermanent. Akukho okweza kithi okupermanent. Kodwa konke kuneseason. Isizini isikhathi nje esidlulayo. Nede nje isizini yakho neyami ngeke ifane. Eyami ngathatha 2 years, yakhe ithatha 10 years. Kodwa sonke we go through seasons. If bengadlulisa imicrophone la ngithi awuxoxe. Ubuzothi ngathi ngangcono. Because we are all going through. Banye bethu ngeke ubabone. Siphuma sigeze siphambi kwabantu bengathi sinankinga. Enye inkinga yethu ukuthi asinayo icloset. Ayikho indawo esihlangana nayo noNkulunkulu kuyona. Hallelujah. Kubalekile bazalwane. Lokho noma zikhona uzukhohle ukuthi kambe kukhona lokho. Kunento esengayifundisa yona ukuthi into engakwazi nje ukuyiguqula nokushintsha angixaki ngayo. Angiyihluphi nje ngayo. Ngiyasibuka nje isimo bayangazi abazwana nami ngiyasihleka. But Nondu wena wahleka kunzima kanje nami ngayifundisa ukuthi angeke ngize ngigugiswe izimo. Bazalwane kubalekile nokukhala ngiyakhala futhi. Kubalekile nje ukukhala ungayiqinisi. Hawu sesingathuka ngawe sewuwa phansi.